Angithi imoto zeni idubutiyela zadlutshana. Ngithi mina kusebenze ke lokho. Kungalanje? Wathatha. Akoni ngumula mhlapha amadolo abafaka sinabafaka kungalento entsizweni khetha sentoni. Ileso studla sendoda studla siyafafasa nomtshelekwane bafasi baningi enkusiyafanga. Ebombi ihlaba emnyama ihlaba emhlophe yekusaya. Intombi ngishila nginambile ngi-internet abukela ihlala lapho sentasina sikhombele basemahlayeni. Intuthu emhlophe equbuke abunyama libaqhopile bonke abasaboni bayathontoza. Itshe lembodi into engavama ukuvama I can't even tolera please fire later. Ukunyakaza kwesinye intombi neyiphathe kahle sikowe enkulumo emabhinceni. Ngithe gijima gqibuye eParliament batshela ukuthi mabecima ugesi nenetwork iyahamba. Nkosi yami.